Sithi ubeka nje siyabona ngathi insizwe lapha nesizasiso sibheka la uKampala waseMozambique umdlalo noMaphangule esizwe lapha zobe inyongo ngempela kanti nansi simbona futhi nonkakhe ngempela ke le kanti izokwenzeka ngempela ibukwayo lana uzogijima ngaluphi uhlelo la uzobethe qakelele yena uChawuke nje umbone lapha yaphana uyena Onyango Dennis kanti ayende ukhona futhi namhlanje nange uthiwani ngaye namhlanje kuthiwa udlala ngendlela emangasala lapha kanti ke Reyners phambi zobe ethi ngila athi ke siyambona uthi Ryuk ubuyile futhi lapha nansi Peter Mokaba asuka lahlala emuva hayi ongosha kahle kakhulu lapha boneke nokho ukuthi bazobuyisela ngokusheshsha khona uMosa naloku ethu lapha Alvimba Walivimba unyalo nwabo yabonakala lapha ngane hlaboza lapha kodwa Cole Alexander wala ngobuza lapha ulande emuva nje nasibheka lapha bekukhona uDive naloku ishubane nalithuba lapha futhi Onyango bethembela hayi khona vele yafa kanjalo nangu Apollos washumbeka phansi ngathi uvele ubelimfanele ikhadi ngokudlale kabi emkeqa nje emhlaba ngo2 feet umabuye ngunyalo no wathi wena Apollos yakwazi ukuthi yabona uyamkeqa nje isinto bayambheka Alexander Cole Alexander njengeka lapha Mathuludi manje iqomba lapha ayikhona la nalithuba Chawuke lapha ngaphandle lapha ngaphandle ibhola lika Chawuke ngunyalo nwabo nangoke goba lapha Mathuludi siyalibhaqula lapha ngaphandle lapha lapha nokho lavelela isiphetho esiphumela ngaphandle yende lo phambi kwami uthatheke Maphangule elibusela emuva lapha kongeza imizuzu emibili ke nokho ngoba ayende nangisembona nikena ikhanda Marcel Sela ngunikani umzwile nikani mina kusho ke unikani lapha yabazamnikeza ikhadi ke bayamnikileke la andi umdlase kabi uqala manje ukushisa ke lo mdlalo ekhona ngwe cishe kona ngempela ke lapha nali davele bese khaleke nokho indwebe ngoba ngathi limphonyukile la ngiyawuChawuke ukuthi angule futhi ezathinta kancane lapha seliphumile ngaphandle hayi khona lo ngiyena uDlamini captain lapha namanje Alexander ufakela bayiqongotha ukuthi ayibuyele emuva lapha walivimba kahle kakhulu lapha yena uNozinti Chawuke siyabona lapha ngempela kumile umabhena uthi ukuthi sangikhona lapha nango futhi uThiwani nalithuba ke18 wahluleka ukuthi alithinte lapha nanga Mkwena uzabe ngebele uReyners akasangakwazi ukuthi aphakamise unyawo akwazi ukuthi aqede lo msebenzi oqale lapha uyena Mkwena imbandle nolutho akumiswe yini umdlalo asiwazi umbantu ukude kangakanani nalenkundla wasifuna nanto futhi ithuba lekhona oKampala ithuba ngamanje ngathi ubone nangedla phansi ke lapha nokhona Apollos Apollos jikido lapha Apollos nalithuba ke18 cishe kona la ubantu abakababa wangabazi wamancikane wamathinte nyabathi bayohaka inet lapha Chawuke nangu uDlamini nyalo nwabo uzombona ke uApollos esa bedlala kakhulu lapha noChawuke nangu Apollos eqashuka lapha umbheke ngonyalo nwabo manje jikindo lapha kabuhlungu umrena awala ukwenza wala ngempela ukwenza nange uDlamini egobo lapha noChawuke ayikhona wavele waqimeza ngena ngaphansi kwalo kanti bekade ekhona ke nokho yena uKampala emva kwakhe bahakela ke lapha kanti lingo lapha nalithuba futhi Chawuke sezilamsusa ngempela ukuthi aphumele ngaphandle ka-18 namanje Mathuludi jikindo lapha shaye ukuthi avele phela ngaphandle lapha ubule ngapha maphumo Chawuke
vimbe kahle kakhulu la ngathi uyashisa sizo lo mdlalo nangu Mamelodi washaya kude avimba onyango Mamelodi uyashaya ngempela kadlala uyafuna ukuthi ngesinxele nangasikudle ngonyalo lwabo nangelibhenguza onyango umbake lapha ya kanti buke wakwenza futhi sibona futhi lapho khona Alexander ayikhona uzobuyela futhi Alexander nangu-Cole amakhanda ayikhona uzobuyela futhi lapha lithuba ke-18 ayikhona laphela ngaphandle lebhola wala ukwenza wala ngonyalo lwabo nangimanje lapha ekhabo ka-Alexander lobuyela futhi nangozoqhamuka lapha nonkakhe asiyazama nokuphela ngaphandle utho Tiwani bamthela phansi yabuza ukuthi kuthiwani manje la bathi siyakunika-ke ikhadi njengoba ngingasho eshayishayi kanti iyazi futhi naseNampula nangoThiwani bemthela phansi-ke wathi yabuza manje kuthiwani khona u-Apollos sike sabona bagijima nangikhola zanda awubandaba nangukapteni yenze indaba nansi indaba yenzeka lapha ngelanga lenyama ekhungezwa ngithi simbinde umotoda kila ngonyalo lwabo nangu Mamelodi walishaya nje ekude lapha yena unikane lokungizwe ngithi konakele kunangunikane elivala lapha kanti u-Alexander uma lapha lentambakende yizo ezemidlalo ngapha ngePolokwane enkundleni enkulukazi Peter Mokaba Stadium endala njengobona kwenzeka izinto la ebezingalindelekile wajabula umqeqeshi uPhuthi umntakaMohabe nangoku naleyo kezokwenziwa uno ayinqongotho laphana uReynolds oselanda emuva Sales nokadlange lifike kuyena bashayisana-ke laphana nangumkwena usanda ukungena ngithola ikhadi la umkwena umbethe umuntu ngenqindi uyayibona nansiya ungene lapha ngomkhono nesipanga wamthela phansi-ke bathi uMaphangule ake sibona uLiruke esikhathi kanti khona uRivaldo ukuthi no kwathi xa ngizombeka laphana phambili ngibona ukuthi namakhanda unikana nayo ingozi laphana nayo ingozi laphumela ngaphandle lebhola i-goal kick bese bambe ngamazinyo umqeqeshi uyabona nje ukuthi bonekele ngempela awubheka laphana ngonyalo lwabo iqima lapha lala ngempela nanti aliyophuza wajabula umqeqeshi ngabe liphumela ngaphandle kanje ngoba sinde kuleya mnyakazo loya hayi engathi uthando ukuthi cha ake kuqhubeka nje umdlalo sibone ukuthi ingathethi waphela-ke umdlalo laduma layithatha iMamelodi Sundowns laduma labathatha abafana basitayile konekela sibongela laphana